Hawu, sanibonani wey'ngane zakuthi ngibingelele odadewethu nabafowethu lapha. Hhayi bafowethu, nayi i-possible line-up engaba esoyidlala nje ngoba sibhekane nezimnyama nge-weekend, ngempelasonto phecelezi. Bafowethu, njengoba nazi-ke ukuthi njengoba siyodlala nezimnyama, ukhoji wethu-ke uKhazi bangasebenzisa le line-up le and ama-chances ukuthi kube le line-up a-high. The reason why ngithi a-high, labadlali abadlali ebesibabonile nje kule game le esibuya kuyo nje le esithrowe nePolokwane City, u-Not Not. Njengoba nibonayo ukuthi lapha epaleni uPeterson uzobuya nje ngokusemthethweni bafethu. Uzoyibuyela nje uPeterson kahle nje. Sibuye-ke futhi njengoba nazi-ke ukuthi uFoster ukuwasha ama-assist amabili, waphinde kule game yokugcina wamfaka kusele 5 minutes. Wamfaka and une-experience yawo lama-game la. Angambuyisa amqalise, kodwa engicabanga ukuthi uma engamqalisa kuzobe risk-a, kodwa ama-chances ukuthi amqalise a-high. Sibuye size kuMiguel. UMiguel vele-ke uyintandokazi and uyasisiza ngokusimakela lo bujida lo kakhulu impela. Ngeke ngiqambe amanga lapho, nawe uyazi lapho ulapho nje ubuhleli lapho. Sibuye size kuMakhathi. uMakhathi njengoba nazi ukuthi wagcina ephuma elimele, kodwa-ke uzobe khona. Uzobe khona ngoba bengasiyo nje into ebitheni le emlimasile, kwangasiyo into ebitheni, yabo. Uzobe khona nje kahle futhi uMakhathi. Awukrosi-ke isiphambano bafana abadala-ke, asali-ke isiphambano. Umfana nje omdala-ke oyidlala lapho u-3 oyi-left back-ke ngolimi lamanje. Cha, uzobe khona futhi naye njengoba nazi ukuthi cha, umfana omdala uyibambile leya position. Engicabanga ukuthi akekho okhompitha naye lapha kwikhosi. Uzobe nje khona egcwele lapho number 3. Bese kuba uCele-ke. uCele njengoba nimbona-ke lokho bethi nyaka nyaka aphinde nyamalale, kodwa ngedabi kuvamise ukuba khona njengoba nale dabi eyedlule ubuye ngayo. Uzobe khona nje uCele and uzoyiqala igame. Ngeke lokhu sikubalekela lokho, ngeke lokhu sikubalekela lokho, uzoyiqala nje igame. Size-ke lapho uMaBo vele uzobe khona-ke uMaBo. Njengoba nazi ukuthi ama-man of the match wawina ngapha nangapha-ke, yabo. Ama-man of the match wawina ngapha nangapha. Bese kuba uNdlovu kuzobe khona-ke. Njengoba bebembeka ebhentshini le game esibuya kuyo, bebenzela ukuthi angatholi ikhadi ngoba ebenekhadi ukuthi uma engatholi ikhadi uzojanjwa, ibizomjampa le game lesiya kuyo, yabo uNdlovu. Bese kuba uLilepo-ke laphana, kuzobe khona uLilepo. Ningixolise ukufaka lo mfana lo uSolomon. uLilepo uzobe khona. Khona laphana kube uSilver, uzobe khona uSilver kahle nje futhi kakhulu. uSilver uzobe eyibambile. Bese siza-ke noDuba. uDuba uzobuya-ke uDuba and kuBhakaniya-ke uyathanda-ke ukuba aggressive umfana omdala. Kuyadingeka umuntu ofana naye, umuntu o-aggressive osukela ama-defender ukuthi athole amakhadi, yabo. So nje yiyo-ke i-line-up esingayibona bafethu. 99% ingaba kanje, ingaba kanje. Uma ishintshile ingashintsha kuFoster kuphela, kodwa nje ingaba kanjena nje esiswini nje kanje. Ngeke ishintshe ndawo, ngeke ishintshe ndawo. Ngibonge iy'ngane zakwethu.